Angikubelele ngomukele kwi-channel kaMupha WeNingi sibanga ukuyithoba nokuzehlisa. Ngaza kwethu sibonge nje ithuba, sibonge ukulonda, sibonge ukuphila. Ngaza kwethu uNkulunkulu enilonde, uNkulunkulu enisikelelani khona khona. Akube ukuphila kuphela enikuthola empilweni, izibusiso kube izona ezizayo njengemvula kunina. Kuvuleka iminyango, konke enikufisayo empilweni yenu kufike njengoba kunjalo. Iy'nkinga ziqaqeke, nithole ixazululo. Konke okuhle ngaza kwethi kona kodwa nje kufanele nikuthole empilweni. Ama-challenges siney'ngqinamba mayifika nikwazi ukumelana nazo futhi. uNkulunkulu enikeze ukuhlakanipha, uNkulunkulu enikeze nokuqonda. Before singena amaphupho angikuvezela ukuthi ngaza kwethi uMahebheru 11 verse 11 uthi-ke by faith even Sarah, who was past childbearing age, was unable to bear children because she considered him faithful who had made the promise. So indaba kaNkulunkulu nje isho lapha kuMahebheru 11 verse 11 ukuthi-ke ngisho uSarah wayesendlulile isikhathi sokuthi angakwazi ukuthi ekhulelwe, kodwa-ke wakwazi ukuthi la akwazi ukukhulelwa azale abantwana ngenxa yokuthi wamethemba uNkulunkulu owayenza isithembiso. So namuhla asisho ukuthi it doesn't matter ukuthi sowuzame kangakanani, yabona. Ngiyazi ukuthi kunabantu asebezame kaningi, bezama kaningi, abanye bezama ukuphila, baney'nkinga ezibahluphayo, sebahambile mhlawumbe kwabanye abantu kuthiwa bayasiza kodwa abakasizakalanga. Usuyile mhlawumbe kodwa mhlawumbe uyile bathandazi, ngenzeka usubuya nakhona enyangeni noma kuyizangoma ey'thile kodwa awukasizakali. Kodwa-ke nakuba kwase kundlula isikhathi sokuthi angabeletha, wakwazi ukubeletha, wakwazi ukukhulela aphinde abelethe iy'ngane. Ukusho namanje noma usugule kangakanani, noma usuhluphe kangakanani, noma usubhekene nenkinga kangakanani, ngendlela ukuthi mhlawumbe usuze walahlekelwa yithemba, noma abantu sebelahlekelwe yithemba ngawe ukuthi impilo yakho ishintshe. Kodwa-ke siyakwazi ukuthi ulithi iBhayibheli ngokuthi wayemethemba owenza isithembiso wakwazi ukwenzeke lokhu ayekuthembise. Namanje uNkulunkulu usithembisa ukuphila, uNkulunkulu usithembise ukuphumelela, usithembisa ukuchuma empilweni. So lezo zinto lezo uma simethemba uNkulunkulu zizofika. Ixazululo uNkulunkulu asithembise zona, uNkulunkulu asithembise ukuthi uzosilwela. So usazokwazi ukuthi asilwele kulezi nkinga nalezo nkinga lezo. So ekwethu ukuqina simthembe owenza isithembiso ukuthi usazosidabula kulezi nkinga, usazosikhipha kulezi nkinga, usazosinikeza lokho asithembise kona. Amen bazalwane. So engifuna ukusho ngaza kwethu la ukuthi asikhulume ngawo amaphupho la, kodwa-ke angiphinde ngikhumbuze abantu ukuthi okubalulekile amanye amaphupho lesiwafaka ngale kuPastor WeNingi YouTube channel akhona, ikakhulukazi lokusenza kwamanye ama-channel, noma uye ku newflip.com/visuals /wazi wathola. Kodwa-ke la singesigxile kubusisiwe wakamjila la ibuza khona ukuthi-ke please help ngiphupheke la ngiserumini lami, kukhona ubaba wengane, iroom lami lingcolile kakhulu. Ngase ngihamba ngiyala kuhlala khona ngihlekisana naye, kepha nakhona ngithole kungcolile ngase ngiyalala-ke. Futhi la into esingabele ukuthi la ubopha igumbi lakho noma elomlingani wakho alala kulo lingcolile, uPawulu lusuke likhombisa mhlawumbe ukuba ney'nkinga ey'thile mhlawumbe nokudumazeka nje esukeni ibhekene nayo empilweni. Okungaba wena mhlawumbe usubhekene naloko kudumala empilweni, kodwa futhi noma usuthi move on ngokwempilo uthola ukuthi naphambili uthola isimo esithi asifane sokudumala futhi empilweni, noma-ke uyadumazeka kubantu osukudibana nabo kwesinye isikhathi. Futhi ngasho la mhlawumbe ukuthi wena njengamanje mhlawumbe ubhekene ney'nkinga ezibese zikufaka ngaphansi kwengcindezi mhlawumbe nokukhathazeka. Kwesinye isikhathi futhi uphupha la igumbi lakho noma lalo mlingani wakho limahlibishe noma lingcolile. Ngaphinde kusho ukuthi it's either wena noma nobabili nenkinga ebudlelwaneni benu, noma kungasho ukuthi nikhungethwe izinkinga ebudlelwaneni benu, noma wena unokuhlangabezana ney'nkinga ebudlelwaneni nabantu mhlawumbe obhekene nabo. Kodwa kungenzeka ukuthi lokho kuza ngenxa yokuthi unama-traits noma unomkhuba othile mhlawumbe onawo nawe ongawubonile kodwa mhlawumbe kangako owenza ukuthi mhlawumbe ugcine senibhekana ney'nkinga, noma nalo muntu wakho naye futhi una certain attitude mhlawumbe or behavior anayo engamukelekile owena engamukelekile enza ukuthi mhlawumbe izinto zingahambi kahle-ke ebudlelwaneni, yabona.
kanti futhi ngaphinde kusho la ubuthakathi, yabona. Ngasho nje ubuthakathi obuthile noma imoya emibi ephazamisa-ke impilo noma ephazamisa isimo sempilo yakho entweni mhlawumbe la ama-relationship, noma-ke kunezinto ofuna ukuyilungisa wena nje uqobo empilweni yakho edinga nje ukulungiswa. Sinjwele phambili sibheke la abanye abantu ukuthi sibasiza kanjani. Mhlawumbe ulokhuza la uthando ngamkhize uthi-ke molweni ngicela ukubuza la kusukela ngo-2017 ngiphupha la ilindle ecishe zonke iy'nsuku. Le nto kuyawuhlukumeza kakhulu umoya wami ngoba-ke noma-ke ngilele emini liyafika leli phupha ngisazi manje ukuthi-ke kumele ngenze njeni. Ngiyabonga engingakusho mina ukuthi njengoba sishilo la ukuthi uNkulunkulu Sarah wakwazi ukuthi uNkulunkulu afeze isithembiso, namanje uNkulunkulu uzokwazi ukuthi ekulwele nkosazana, ukuthi uNkulunkulu nina nizothula mina ngizokunilwela. So siyamthemba ukuthi uma kathi uzosilwela thina sizothula, futhi nanoma-ke kunzima, nanoma mhlawumbe sekuhamba isikhathi eside lesimo singalukhuzi singalungi, kodwa uNkulunkulu usazokulwa, yabo. So okunye engingakusho futhi la since-ke ukuphupha yona indle noma la uphupha wena usikhulula noma uphupha omunye umuntu esikhulula, vele kuwupha oluvame ukubika ibhadi noma isinyama noma isichitho usuke wena unaso noma usuke ufakwa sona, yabo. Kodwa kungakwenza futhi ungaya kwela bendabuko obathembayo abangakwazi bekusize, noma ungaya kubathandazi abangafike bekunike mhlawumbe iwashe ethize ezingahle kusize ukugorobha, nomunye kubafundisa abangakudeliver bekukhulekela, abafundisa abanogcobo bekukhulekise, noma abantu nje abanogcobo abayingcebo bekukhulekise bese uyasizakala, noma wena uqobo usukume usithandazele ngokukholwa nangokuthemba uNkulunkulu uzokusiza kuloko. Ahlabele phambili umsa wakhe wakashenga uthi la ngiyabingelela la uphupha kubamba kofisha abamnyama abizwa la ngobhabuli, noma-ke la bengingedwa ke sinensizwa ke yakubuthelezi emhlabathini abana sibamba la kufishi sibakhipha endaweni enhlabathi, kuvukuza inhlabathi ngifaka isandla badonse uthi akunotisile la ukuthi-ke beyimanzi leya ndawo babakhipha-ke la kufishi abamnyama babahlinza babawasha sisathi sabapheka kwabe sephaphama. Esingabalela ukuthi-ke kuyenzeka-ke la bangasho izinto ezihlukahlukene la kufishi. Into yokuqala ukuthi ubhabuli lo noma obhabuli bangachaza la isimo ongase ubhekane naso esithile empilweni mhlawumbe esingeza ngenxa yezitha zakho, kepha wena njengomuntu osuke unenhlanhla nomuntu okhaliphile ngokomqondo uzokwazi ukuphumelela futhi uzokwazi ukubhekana nanoma besiphi isimo mhlawumbe ongabhekana naso ngempumelelo. Uma udoba labo fishi labo bhabuli noma amabhabuli, kungabika ukuthi kungenzeka uzosidobela izinkathazo nezingxabano ongaqondile, kepha futhi ngenxa yokuhlakani nobuchule onabo wena uzokwazi ukuzixazulula lezi zinto kalula empilweni lezi uzobhekana nazo, yayibona. Iloko esingakusho kwamanje. Udikeledi wakanene uthi Pastor WeNingi, what does it mean when you dream of drinking amagobongo and then dream about your neighbors and friends who passed away but not doing anything wrong? Then suphupha la udla amagobongo. Ngasho nje into ey'ntathu mhlawumbe noma ezingaphezulu kwey'ntathu. Into yokuqala esingayibalula ukuthi-ke uma uphupha la udla lawo magobongo, uphawu lapho ungahleli utshele ngesidingo sokuthi kumele uwadle lawo magobongo, mhlawumbe umuntu osuke enobizo mhlawumbe lobungoma, kanti futhi kungasho ukuthi mhlawumbe kumele uwadle ukuze mhlawumbe kulungele isimo sakho sikamoya, ngoba kumele uyothwasa. Kuyenzeka ukuthi mhlawumbe uwadla nje ngenxa mhlawumbe ukuthi you just align with spirit, yabona, ngendlela efanele, bese uqhubeka futhi nempilo yakho ngale ukuthi ukuze uyothwasa, yabona. Mhlawumbe kunokuthile nje ukuphothula wena esimeni sakho, noma kungasho ukuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi kwakunomuntu owendlela kwelamathongo wakini ongazange awadle kanti kwafanele mhlawumbe awadle, bese-ke wena ukuze-ke akwazi ukuthi ephothule sekufanele wena uwadle lawo magobongo lawo, yabona. Kanti-ke la sihlabele phambili sibheke la ukuthi njengoba usho ukuthi uboneke nabantu asebashona, la ongaba yisho bona mabangani, uPaul ngasho iy'nguquko ezisuke zize empilweni. Zingaba zinhlekelo izinguquko uma ukuthi abantu bebeneme futhi besesimeni esijabulisayo, besesimeni esithokozisayo, bekahle.
Unana obza uthi-ke sawubona, ngicela ukubuza la amakhandlela ngikupha-ke la ngikhanyisa amakhandlela eli-yellow no-white, kodwa-ke leli yellow liyakhanya kahle, leli white liyanqaba lutho, ngiyabonga. Uphupha la ukhanyisa ikhandlela eli-yellow, ngasho vele ukuthi mhlawumbe simo senhlanhla ezangey'dwala zakho noma zakini ingahle ihambe kahle maybe. Kanti futhi ngaphinde kusho mhlawumbe isimo sethongo noma isimo sedlozi lakho elikubhekile futhi nelikulona elikhanyisela-ke izinto empilweni. Ngasho nje manje izinto zakho ziyakhanya noma zizokhanya ngenxa mhlawumbe yethongo noma-ke yedlozi esuke likubhekile ngaso sikhathi leso, yabona. Konke ozokwenza ukuthinta mhlawumbe isimo senhlanhla nokuvuleka kwey'nto zakho kuhamba kahle ngenxa mhlawumbe yalezi y'dalo ezibembethe. Kanti-ke la uma uphupha la mhlawumbe ukhanyisa ikhandlela noma ulibona ikhandlela elimhlophe, sivele siyakuchaza phambilini ukubheka-ke la ukuthi ikhandlela lingamela la unako ukukhanya nokuvuleka kwenhlanhla namathuba amahle empilweni, mhlawumbe noma ukucaciseleka ngezimo zempilo nezimo mhlawumbe ethinta la umoya nje general. Kanti futhi-ke la njengoba-ke uphupha la ukhanyisa leli khandlela, kepha-ke uthola ukuthi kunzima ukuthi ukhanye, uphawu lolu suke libike ukubhekana nesimo esingesihle futhi lingaphinde libike la ukufekela mhlawumbe kwemizamo yakho empilweni. Kwesinye isikhathi kungenzeka uthole ukuthi kusho ukuthi cha kunesimo ofuna usilungise mhlawumbe esithinta-ke la izinto mhlawumbe zikamoya noma-ke izinto ezingathinta mhlawumbe kwesinye isikhathi abanye abantu uthole ukuthi mhlawumbe kudinga nje uthinte izinto ey'thinta mhlawumbe umsamo, abantu abakholelwa emsamo noma izinto ey'thinta mhlawumbe imimoya ethile ukuze izinto zakho zikwazi ukuthi bese ziyakhanya, yabona. Ukulungisa nje lapha nalapha kuya ngalo ukuthi inkolo yakho ivuma ukuthi ulungisa kanjani uma kunezinto ezingahamba kahle, but kungasho ukuthi kunesimo esifuna ukuthi usinikeze maybe attention bese usilungisa ukuze izinto zakho zikwazi ukuthi zikhanye. Njengoba ukhanyisa laphaya lingakhanyi, kusho kunezinto okunganemimoya mhlawumbe ethile nayo futhi ephazamisa la ukuthi lokho okwenza empilweni kungenzeki ngendlela le efanele ukwenza ngayo osuke ulindele ngakhona. Noma kuthiwa kunesimo senhlanhla kodwa isimo senhlanhla yakho mhlawumbe sihambe singapheleliswa kahle kuloko kufanele ngabe uyakwenza inhlanhla ikusebenzele, uyabona. So siyabonga kakhulu, nganza ukuthi inamba yami ikhona igcinile, ngakwazi ukuthi ningifonele anytime mangibhizi ngizosho, mangekho busy sixoxe akunankinga. Kodwa-ke ufake i-airtime ethe xaxa ngoba-ke masikhuluma ngefoni akusimnandi.